Singahlala phansi bazalwane. Mangithathe lethuba ngihloniphe ubaba uBishopi nomama wakwakhe. Sibonga ithuba abalivulile ukuba sibe la sofakaza ngoJesu. Bishop, thank you so very much. Ngiyacela ningibongise kuye ngokushaya izandla. Again ngicela ukuhlonipha umphathi wohlelo baba, siyabonga, siyakubingelela. Abefundisi abakhona, abomama, abobaba, abantu abasha bakhona, abaculi asebesiculele nabasazocula, nonke siyanibingelela ngegama lika Jesu, amen. Angisiyena umuntu oshumayela isikhathi eside, kodwa angisiyena umuntu ovamise ukushaya eceleni. Akukho nje emveleni yami ukukhuluma eceleni. Amen. Ngicela ukuba sifunde ivesi lokuqala, maningi amavesi. Ngicela sifunde ivesi lokuqala, Luke chapter number 1 verses number 38. Incwadi kaLuka chapter 1 verse 38. Oh Jesus. Verse 38. UMaria wathi, "Bheka ngiyincekukazi yakho." Ukuba ukubeki uMaria wathi, "Bheka ngiyincekukazi yenkosi, akube kimi njengezwi lakho." Ngelosi yamuka kuye. Masithandaze. Father, we pray in the name of Jesus Christ that you will speak your mind unto us, that you'll bring us to where you see us, that after the preaching of your word, our lives will never be the same. Sizophuma la sifana nalokho sibona siyikho ngoJesu inkosi. Amen. Ngifuna nje si establish kulendlu namhlanje esontweni lasekhaya istatement esincane nje esithi faith is a working principle. Ukholo umgomo osebenzayo. And from that statement ngizobe sengiveza ke izindlela ezihlukene. Amen. Mangiqala ngishumayela ungacabanga ukuthi ngine stress, kanti asikaze singiphathe nje songafika emhlabeni. Ngizwa ngabantu bathi khona stress. Kwesinye isikhathi ungaze ucabanga ukuthi lento engizoyisho ngiyayifundisela, manje ungibekezela u5 minutes nje ukuthi mina ngifuna ukuthola wena, bese ngiyashumayela after that. Amen. Faith is a working principle. Uma kukhona into ekufanele ngabe thina njengebandla lika Jesu Kristu we put an emphasis on is the subject of faith. Uma ukholo lingazange lafundiswa kuzofanele lisuswe igama lethu lokuthi siyamakholwa, because the name is derived from living by faith. Mangiphinda, I'm saying it will be unfair for us sibizwe ngamakholwa, yet nothing has been said to us about faith, because awuvele ube nje utholakale sewukholiwe. We believe as according to the preaching of the word that we are receiving. Uthi uRomans 10:17, ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa, uzwe izwi lenkosi. So when there's nothing that has been said, akekho kufanele sithi useyakholwa. Ikholwa is the product of the hearing of the word, and ama translation asho kahle athi the continuous hearing of the word. Awulizwi kanye, Bese uba sowukholiwe, ulizwa njalo njalo, ngoba ilevel yokulizwa kwakho ilevel yokholo lwakho. Ngeke ukhole ukudlula izolizwile. Khuzani laba cishe ngathi osikhotheni, khuzani laba bakhuluma ngiyashumayela. Mangiphinda, I'm saying the level of the faith you have is equivalent to the word you've been hearing. Mawungakazuzwe izwi, ayikho into ongayikholwa. Uma ubona umuntu esaba amaphara, omunye wasabe engawabonanga, uzwe ngawo. So uma ke wayezwa ngawo, faith cause what you have heard to be your reality in the absence of proof. Mina isipoka angisazi, bantwana basekhaya, angikaze ngisibone, kodwa ngiyasisaba. Ngoba ugogo wayethembekile ukusixoxela ngezipoki. Ma singafuni ukulala ntambama, sixoxele isipoki ukuthi kwasuka isipoki sakhuphuka ngomzimkhulu, sawuphumela endaleni eRichmond. Yabona, uvela usibone ngempela. So to me ghost is real. Noma sengimdala ngimngaka, kodwa ikhona that contact kuthiwa isipoki. But izingane zami, it does not exist because angikaze ngisho lutho ngesipoki kuzona. At the hearing of the word, faith is. How do you know that faith is? When the word has become a reality for you. So wonke umuntu ufuna sithi uyakholwa ngoba ezwe izwi, ongazwanga lizwi afake sithi seyakholwa. I'm going to make an example. Nophilile enkonzweni, wathandazela waphila, afuni simbize ngekholo engakalizwi izwi, ngoba ummangalisa ulizali ikholo. Ikholo is the product of the word. When the word has not been preached, believers are not there. Uma singahlangana senze yonke into, sikhohlwe yizwi, singazibizi ngamakholo, ngoba amakholo awumkhiqizo wezwi. Lithi iBhayibheli kunomama oyenenkinga yomopho, bese lithi wezwa ngoJesu, wayesethi kuyena, meke ngabona uJesu, ngathinta umphetho, ngizophila. Note, uJesu akambonanga, uJesu akamazi, wezwa ngaye. Le statement esithi mangithinta umphetho ngizophila, i statement esiphuma okholweni. Lolu kholo luphuma ekuzweni ngoJesu. Wezwa ngoJesu, wakholwa. Uthe sekholiwe, wayesethi mangithinta umphetho ngizophila. Nikhona, abazane bami? So it is at the hearing of the word. Let me put it this way: uma ufica abantu behlupheka bonke, ungaqala ucheck amadimoni, ungathandazi, check intshumela ade beyizwa. Angazi noma ngikhulume kahle. Ngithi bawufica abantu begula bonke esontweni, ungathi amadimoni noSathane akusiyena, check intshumela ade bayizwa, because uma ngabe bangazange bezwa ngoJesu ophilisayo, akekho ozoba nokholo lokuphila noma esefike phambi kwaJesu. Oh Lord, it is at the hearing of the word where then faith is. When faith is, then the word becomes a reality. Uma ubona izwi lingenjalo ngawe, check ukholo, ngoba izwi make lafika lijika libe yinto malihlangane nokholo. Mayibonga Nkosi. uMaria wathi ehlezi, kwafika ingelosi kuyena, yathi uzokhulelwa. Wathi uMaria kukhulelwa abanamadoda. I-translation yakaMsimanga ibuyiphazamise la, kodwa ke usalusa uyibamba, izokusiza. Wathi uMaria engelosini kukhulelwa abanamadoda, ngoba ngalelo luphethe iBhayibheli lithi wathi anginandoda. So manje ngilibhala ngesimsimanga, ngithi uMaria wathi ukukhulelwa abanamadoda. Yasithi ingelosi kuyena, Maria, unokhazini wakho uElizabeth, indoda unayo, kodwa sebeze baba badala, umntwana akekho. So uma wena Maria uthi indoda enikeza umntwana, sitshele ukuthi ukhazini wakho lapha ethempelini wayengenangane ngoba indoda unayo. Maria wathi kuzokwenzeka kanjani mina? Kwathi umoya kaNkuluNkulu uzohlekela phezukwakho. uMaria wayesenza le statement, makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Nayo ke intshumayelo, makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Le statement, it's a declaration of her faith and an expression of her expectation. Makube kimi njengokusho kwamazwi akho. My mazwi uthi uMaria, it will be unfair for me to know ukuthi ngingakhulelwa ngaphandle kwendoda, kodwa ngingakhulelwa. Angiqale phansi. Uthi uMaria, makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Le statement saMaria sithi angifuni ukuhlala nolwazi engesilona. Uma uthi ngingakhulelwa ngaphandle kwendoda, ngale method oyichazayo, uthi uma uNkulunkulu uzohlela phezulu kwami ngikhulele, uthi umusho njalo, angibe njalo ke. Uthi akuzungisiza ukwazi kodwa ngingabi njalo. Uma wena Maria, uma wena ngelosi uthi ngingakhulela ngaphandle kwendoda, let me put it in a very blank way. Wathi uMaria, uthi angimithe? Yathi ingelosi, yebo. Wathi angimitheke, because uma abantu behlangana nami kufanele bangibone ngiyi reality of the declared word. Uma bebuza ukuthi washintsha ishape Maria, bese kuthiwa uhlangane nezwi, walikholwa, wafana nalo. Mangiphinde, uma abantu behlangana noMaria bembone sashintshile ishape, bathi le ntombazane kwenze kanjani? Bese kuthiwa ihlangane nezwi, walikholwa, wafana nalo. Ngamanye amazwi, into eyenziwa ukholo luthi ungazi ongesikona, lwela ukuthi lokho okwaziyo yiba ikona, because faith wants to turn the word to be your reality. It must become a thing. Akukho emveleni yezwi ukuqhubeka libe yizwi noma selifikile la liyakhona. Uma lifika la liyakhona, the destiny must take the shape and the form of the word. Izwi alisuki liyizwi kaNkuluNkulu eliphinde libe yizwi nakuwena. Mase lifike kuwena fanele libe yinto. I'm going to simplify it for you. Ngibheke nonke. Sukuma baba. Kuphume izwi, usukuma. Malifika kuyena kubanga yizwi, kube yilento eniyibonayo. Izwi ngokukaNkuluNkulu, izwi uma uNkulunkulu nje mekwa declare kuwena, akabhekile ukuthi uzolicrema, ubheke ukuthi uzoba njalo. Uzoba njalo kanjani? Ngokulikholwa. Mangiphinde, uNkulunkulu makakhuluma izwi kuwena akabhekile ukuthi uzolazi. Akusinto lento ekhonto sazi othisha abanqena usifundisa besicremisa amagama. Akrenywa la, akukrenywa la. Kuthiwa uma nje leke lafika izwi, yiba njalo, ngoba kusemveleni yezwi ukuthi when it reaches the destiny, the destiny must take the form of the word. Lithi iBhayibheli, bekumnyama emhlabeni, wathi akukhanye, bese kuthiwa and light was. Uwathi yizwi, and light was is a thing. Laphuma liyizwi ukukhanya, lafika liwukukhanya emhlabeni. Emhlabeni sibona ukukhanya okufike kulethwe yizwi. Nikhona bazalwane bami? Yizwi. Uma ubona ilight emhlabeni, okwazi ukuthi yizwi. Awubona ilanga, ubona izwi, ngoba umhlaba wakhanya ilanga lingekho. You go and check your Genesis. Day 1 there was no sun, day 2 there was no sun, day 3 there was no sun. On the fourth day sun and the moon and the stars were created, but bekhanya emhlabeni. Kukhanyiseni lelizwi, because make nje lakukhulunywa, when it reaches the destiny, the word must become that. It is in the book of John, chapter 1, the verses number 14, I should think. Elithi, and the word became flesh. Ngamanye amazwi lelizwi liza with the becoming ability. Kukulo ukuba njalo, kukuwe ukulikholwa ukuze libe njalo ngawe. Ah, amandla ukuthi libe njalo asezwini. Kodwa ukuze libe njalo kuwena kusokukholweni lakho. Oh Lord, ni right bazalwane bami? Uma lelizwi lingafika, sonke sihleze esontweni elilodwa, shwezwe umshumelo oyedwa, kodwa sibe nemphumela engafani. Ngoba imiphumela ayikho automatic. Faith is required for you to have result from the declared word. Uma ukholwa ungalikhiphanga, ufana nomuntu ongakhongozelanga kuthululwa into. Ni right? Let me put it the other way, ngoba ngenzela ukuthi ube nesithombe sigcwele salento. What is happening la, uma nje izwi kaNkuluNkulu liza, uthi Isaiah 55, futhi linjalo izwi lami eliphuma emlomeni wami, athi alibuyele emuva lilambatha, athi liyafeza, it accomplishes, athi it prospers in everything that I send it forth. Uthi uma ukhuluma ngezwi, linezinto ezi3 ezigarantiwe ngalo: it does not return void, it accomplishes everything and it prospers in everything. Le statement esithi alibuyele emuva lilambatha, it accomplishes, just go, kube lula nje, yima phambi kwethuna lika Lazarus, ulalela uJesu. Uthi uJesu kuLazarus, "Lazarus, phuma." Lo Lazarus ekuthiwa akaphuma ofila, akuyena ophilayo, so bekufanele kuqale kuthiwe vuka kuze kube lula, bese uthi ke ngoba naku sevuka ukuthi hayi, songaphuma. But uJesu ufika uthi phuma. Let's take it further. Loba njengoba ethi Lazarus phuma, akekho la uLazarus. La kukhona isidumbu sakhe. uLazarus ezweni lakomoya, ngoba uma ufa isidumbu uyaphuma kusona, sisale kusale isidumbu, wena uhambe, ngoba kufeki kumuntu, kufa la ekuhlala khona. Lento ifuna ukwanda, ngazi yandiswa yini, kodwa umuntu akafi, kwanda la umuntu uphakade, image and the likeness of God, akafi. Kufa la uhlala khona. Meke kwafa uphumela kwenye indawo. Wawuphila esiswini, kwaphela isikhathi, after 9 months kwafa impilo yasesiswini, waphuma sonomzimba. Nakulomzimba nawo kuzohamba hamba ufe, uzophuma futhi, ngokuba malidilika le dokodo sinesakhiwo. Man is eternal, akufeki kumuntu. Ingakho kuthi uzofa phakade mawufa ungakholwa, uzobufa kodwa ungafi. Ngicela nithi amen, basana bami. uLazarus akekho ke la. Sibuyele kuLazarus, akekho la ethuneni Lazarus. I'm going to suggest use paradise. So uJesu might Lazarus phuma, uyalazi lelizi, it carries accomplishing ability. Langena, lahamba la yomfuna, malifice paradise, baningo Lazarus, and this word had to locate the right Lazarus. Labuya naye, malifika umzimba ubolile usuyanuka, lambeka eceleni, la assemblisha umzimba, labuyisela ama-tissue, labuyisela ama-organs, labuyisela isikhumba sahlangana nethambo, umkantshu nomsipha, labuyisela izinwele, lathatha lelizwi lafaka uLazarus, lase limfukula. uLazarus could not walk neither jump from the grave. It is this word that literally lifted him up, lamkhipha, lambeka ngaphandle kwethuna. Nikhona kodwa, abazalwane bami? Ngoba lelizwi alenzi umsebenzi omncane, alenzi ocisha ufana, alenzi, lenza nje complete word, it accomplishes. Ngamanye amazwi, uma uke wavuma lelizwi, okwazi ukuthi alibuyele emuva lilambatha lelizwi, it accomplishes and it prospers in everything. Izwi ligarantiwe ukuthi makeleza kuwe uzoba njengalo. Uma ungakholwa, ambuza isihlahla somkhiwane. uJesu wavela wafika kusona, wathi kungabe kusadla umuntu, bese ithi iBhayibheli ngakusasa sase some kusuke empandeni. Mangiphinde, uJesu wathi namhlanje esihlahleni kungabe kusadla umuntu kuwena, kusasa in the morning sase some kusuka empandeni. uPeter uthi, "Master, behold, the tree that you have cursed has withered away from the roots." Uthi uJesu, hayi, kholwani uNkulunkulu. Nikhona, bazali bami? Into eyenzeke kulesihlahla, I'm going to suggest, yakukho eBhayibhelini, ungabe sokuthi kulibhalwe kanjalo. Isihlahla sathi kuyoba kubi ukuthi kuse ngisafana sekukhulunywe izwi kimi. Isihlahla sathi ngifuna ukufana nokusho kwakhe, ngingaqhubeki ngifane nemvelo yami. So ukholo lwenza kanjalo, luthi ukholo luthi lelizwi, it is not just a statement, it's a declaration and it's a demand uNkulunkulu ayenzayo ngempilo yami ukuthi angibe njengobesho. Uma lento ungayikholwa, ngizoyisimplify nje, wobona umuntu mayethe kuwena wenja, awuze manje uzolothi uyabona usevele wayibona. Umuntu meke wathi kuwena isystem yonke yakho, uma ungamshayanga nawe udonse inhlambe engaphezulu kwaleyo, uma ungenayo uphendula uthi usho kubani, yabona, noma uthi nawe awulala endleleni. Umuntu umeke wathi kuwena yonke isystem yakho kwenzakaleni, because meke wathi wenja uba nepicture yenja, adding to that uba nemsebenzi yonke yenja same time. Lento if i minute sewuqedile ukuthi inja into enjani, i second, I mean to say i second, meke nje wenja uvela uyibone iyona lento ekudinwayo, ngoba usuke uthi nginje. Now when we are talking about faith, we say convert that anger, convert that swiftness ukuthi usheshe uyibone lento, convert it into a positive, ukuthi uNkulunkulu methu uphilile uzibone ngale kwe second thought, uzibone beyond the report kadokotela, uzibone beyond everything, uzibone nje ukuthi uthi ngiphilile, uzibone ukuthi unjani mophilile, mathi uyaphumelela, uzibone ukuthi unjani mophumelela. Ingabi khona into efuniselayo, ingabi khona into ethi kungenzeka yini. Hallelujah. That's what we call faith. Ukholo luyanqaba ukuthi kukhulunywe izwi phezukwakho uqhubeke ubuwena, lufuna ube yilelizwe elikhulunywe kuwena. Ah, ngicela nithi amen, bazalwane bami. I'm saying uthi lo sisi lesifunde ngayo uthi makube kimi njengokusho kwezwi lakho, uthi let me become what has been declared. I think the only challenge we have thina believers is that from kulona lonke izwe lishunyezwe kithi, silalela umlolozelo, silalela intshumelo emnandi. We have never come to a level where we challenge ourselves ukuthi njengoba sekushunyayelwe kanje, kusho ukuthi fanele ngibe njalo. And that's a proof of the absence of faith, because when the word has been declared, you must become what has been declared. And let me put it this way. Usisi lo wa 12 wamop wayezwa ngoJesu, kusho noma imazi khona translation ekuthiwa i-Passion Translation, ithi yona she heard about the healing power of Christ. Wezwa ngamandla aphilisayo kaJesu, wayesethi kuyena mangithinta umphetho wengubo ngizophila. Now ngifuna sibuye in between ukusho kwakhe lo sisi, ngamanye amazwi wathi umezwe ukuthi uJesu ukwazi ukwenzani, lwase luthi ukhole uma uJesu enje ungaqhubeka kanjani ube nje wena. Hayi, because ukholo, uma nje ukholo like labona ukwazi ukwenzani uJesu, lulitesta kuwena ukuthi iqiniso lento. Hayi man, angiphinde, uma ukholo lukeleza ukuthi uJesu ukwazi ukwenzani, ukholo luyitesta kuwena ukuthi iqiniso lento ukuthi uJesu uyayenza. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. So into eyenzakalayo make nje ngahlangana nezwi lika Jesu, ukholo luthi ke sekunjalo, angisakwazi ukubona ngenye indlela, angisakwazi ukucabanga ngenye indlela, sengithatha lokusho kuka Jesu. But into efanele ngibe nesiqiniseko sayo ukuthi ngisokholweni, ngizophusha nje amavesi ambalwa siyigoqa indaba yethu. Now into eyenzakalayo labantwana basekhaya, uthi umpostoli Paul encwadini yamaKorinto uthi ngokuba sihambi ngokubona kodwa ngokukholwa. Amanye ama translation athi asiphili ngokubona kodwa ngokukholwa, kusho ukuthi I believe, lokho engikholwa yikho ikona engiphila ngakho. But the statement does not say I deny what I see. Khona engikubonayo kodwa I do not conclude upon it, I conclude on what I believe, and what I believe is the declared word of God into my life. Mangiphinde, uthi umpostoli Paul hayi ukuthi siyaziba ukuthi kunje, kodwa sikhetha ukholo noma sibone ukuthi kunje, ngoba i-choice yethu ukholo. Noma sibone ukuthi kunje. Ngamanye amazwi, ayikho, there's no situation that makes me to make a conclusion. All my conclusion is in my faith. Njani na? Uthiwa ugogo benomkhulu uSara beno Abraham base bebadala, bebambe isithembiso sokuthi kuthiwa bazothola umntwana, uNkulunkulu uzobanikeza indlalifa. Engithi uyalibo iBhayibheli, Romans chapter number 4, uNkulunkulu uzobanikeza indlalifa. Baze baba badala, ingane ingafiki. Bese kuthiwa makurekhodwa lapha, kuthiwa uAbrahama wabona ukuthi isibeletho sagogo sifile, waphinde wazichecka naye, wabona ukuthi ugugile. Bese lithi iBhayibheli, "But his faith grew strong." Ukholo lwakhe lwaqina. Bese sitshela ukuthi kanjani. Kuthiwa ngoba wathi lo ubiza izinto ezingekho zezikhona, wasethi uthembekile lo thembisile. Ngamanye amazwi, uAbraham wabona ukuthi ingane ngeke isavela la, wasethi kodwa I choose faith in the absence of possibilities, in the natural possibilities. Imvelo ithi ngeke saba nomntwana, wasethi kodwa vese umntwana akazuphuma kithi, uzophuma ezweni. Ukholo, it takes the side of God which is expressed through his word. Uma uke wahlangana nezwi, luthi ukholo, yekela kithi. Ah, angiphinde, ukholo nje luthi make mawuthola ilizwi, buyele eceleni, thina sakusebenzela ngendaba yesu. Bese bedobe ubusuku bonke beloba, bengatholi lutho. Kuthenga sekugcineni wathi uJesu, "Thathana amanethi niwaphonse ekujuleni." Wayibamba lapho uPetro, wathi ayiphelele. Wathi, "Msindisi, the whole night sizamile sahluleka, the whole night we failed, we were disappointed the whole night, but manje sesibonga izwi lakho." Waqoqa amanethi wawafaka. Yini emfaka la ehluleke khona? Luthi ukholo, sekufike izwi. Jesus. Hallelujah. Ukholo lunesiqiniseko sokuthi mekwafika izwi, uzoba njalo. Jesus. And then we are told in the Bible, but bayadonsa la behluleke khona, bathi bayadonsa, kwaphuma inhlanzi ezigqaphula amanethi. Jesus. So whosoever, noma ngabe ubani ohlangane nezwi, sesiyazi akusezubuyena, kusekuzobile lizwi ngaye. Glory to Jesus. Niyayizwa leyo nto, bazalwane bami? Mangiphinde okugcina, loyo ohlangane nezwi manje, uma nje uthe uthi uyaphuma wahlangana nezwi likaNkuluNkulu, sesiyazi akusewena, sekuzoba yizwi, ngoba ukholo luthi ungasaba yenye into, iba ileshiwe. Angithi uyakhumbula uJesu uhamba phezu kwamanzi, bathi, "Hey, nasi isipoki." Uyabona lebebene information yezipoki, yabona, but nasi isipoki, bathuka basaba. Kuloko kokusaba kwabo bese ethi uJesu, "Hayi, ningesabi, mina." Athi uPetro, "Oh yeah, wena." Luthi ukholo kuyena, "Hayi, uma umsindisi ehamba phezulu kwamanzi, nawe ungahamba, because umaster wakho lo ohambayo." Bese luthi ukholo, kodwa ungaziphumeli. Hayi, ningalahleki bakwethu, ningalahleki. Luthi ukholo, hayi, ungaziphumeli, mtshele akunikeze izwi. Make wakunikisa, usoyoyekela kuthini. Wasethi uJesu, "Woza." Nikhona, bazalwane bami? uPetro waphuma emkhunjini. Lento akaze into iyaqala lento emhlabeni, uthi ubonakala umuntu ephuma emkhumbini, ephumele emanzini with the intentions of walking. Jesus. Waphuma emkhunjini, uma ephuma wanyathela, wabonakala ehamba phezulu kwamanzi. I'm going to put it the other way: uPetro akazange wahamba phezulu kwamanzi, ngoba into eyenzeka, uPetro wacela a strong surface upon the water, and that strong surface upon the water was the declared word. Jesus. Uwoza waba is surface, a solid phezu kwamanzi, so that uPetro mayephuma anyathele phezu kwawoza. Oh Jesus. Mangiphinde. When Peter came out of the boat, he walked upon izwi elithe woza. Ilona lelahamba njobe ehamba nje, uhamba phezu kwawoza, because ukholo lufuna ukwenzela izwi libe ireality. Jesus. So when there's no faith, no matter how much the word has been declared, you'll continue to be the same. Hallelujah. Hence, the book of Hebrews 4:2 will say, "For unto us was the gospel preached as well as unto them." Bese lithi, kodwa izwi abalizwayo, it did not profit them, because when they heard it, they did not mix it with faith. In the absence of faith, the word is dysfunctional. Mawufuna imphumela from the word, faith is a requirement. Uma ukholo lungekho, ungalindeli lutho. Uma ukholo lungekho, ungalindeli lutho. Let me just make three statements, then I'll take my seat. The first one is that la ekukholweni, into ofuna siyiqwalasele, ufuna siyibhekisise la ekukholweni, number 1, faith is your expectation. Mangiphinde, your faith is your expectation. Ukuthi ulindeleni, ukholo lwakho luzositshela. Mangiphinde, ukholo lwakho ilona luzositshela, your expectation. Njani namsimanga, ubaba lo wayengaboni emehlweni, umemeza uJesu, Jesu, uJesu uyadlula, bathi laba abanye, hayi kahle baba, nakho senzela izinkinga manje, so uyamemeza uJesu wena. Thula kamenyezwa, lithi iBhayibheli lo baba wanyusa ivolume, Jesu, bathula, bathi lento siyayiqala endaweni, umuntu amemeza uJesu kanje, yaphinde yamemeza le ndoda, bese iBhayibheli uJesu waseyama, uma ema wasenza le statements underline emletheni, kusho ukuthi ngeke akwazi ukuziletha, uyabona ukuthi akakwazi ukuzizela, walethwa. And the man is before Christ now. uJesu uyambona, usethi uJesu kuyena, ngikwenzeleni? He says, declare your expectation. Your faith is your expectation. Ngikwenzeleni? So I want to hear from your faith. Declare your expectation. And lento bengiyibuka eBhayibhelini, ngayibona la ePopoyi ngelinye ilanga, conduct usePopoyi ngala ngakithi. Omunye entashinga athandazela uma mfisa kuphi induku, washiya phansi le imkhoba yokuhamba, wayibeka phansi. Ngakusasa wayicela. Wayicela ezihambela njengenalutho wejumbo. Wayezihambela engenalutho, wayicela. Mabebuza uthini, wathi uhola ngayo. Declare your expectation. Ngoba manje uthi uJesu angifuni ngikuphilise bese sidlala ngommangaliso. Ngizothi mina ngiyakuphilisa kanti wena ufuna ukuhamba emhlabeni. Declare your expectation. uJesu, I'm going to meet you at your point of expectation. Ngifuna ukunikeza your heart desires, declare them. Your faith is your expectation. Hallelujah. Uma ungenakholo ungalinde, awulindelanga lutho. Jesus. So makwenzakala izinto awukwazi ukukhuza uthi awumna ngasala. No. Declare your expectation, and it is declared through your faith. Your faith is your expectation. The level of your faith is the level of your expectation from what the Lord is able to do for your life. Manje kufuna mawungenzekelwa yilutho sithi kuwena bowulindeleni. Mangiphinde, kufuna mangenzeke lutho, ngoba akufuni sithi nje amadimoni alwa nawo. Mina amadimoni into yi nonsense, into enganasikhathi sayo. Ngiyekele laba abawakhiphayo bawakhiphe. Phela umuntu nomuntu unento yakhe kaJesu. Kodwa mina ngeke ngimele indaba lo ngibuza ukuthi nibangaki, angeke. Noma no 16 noma nibangaki, get out, finish. Nanifaka obakizo le information kanti interview lento into engeke ngikwazi ukuyenza leyo nje, ngiyekela abantu bayo bayi ngihlale phansi. Mina ngifuna nje ukukunikeza lokho engaziyo ukuthi it's going to become your life. Manje ngithi ke ufuna singakayi nje emadimoni nani nani nani, sithi what has been your desire, what was your expectation, bowulinde ukuthi uzokwenzani. Inkosi mayibonga. So your faith is your expectation. And number 2, your faith is your authority. It's how you authorize the word of the Lord to become through you. Bazalwane bami, mina I've concluded through experience and scriptures that there is no area in your life where faith cannot answer. Noma ngibeka laphi leyo, I have proof of it. There is no area in your life where faith cannot answer. Now, the question is, when faith is not answering, kwenzakaleni? Kusimple. Funa si check ukuthi bowulizwile yini izwi that speaks to that area. Kusemveleni yokholo ukuthi ukholo alihluleki. Kodwa mawubona ukholo luhluleka, o check ukuthi likhona yini izwi obulizwile elikhuluma kuleyo meko. Because if faith has to answer on your finances, it must have the word as the substance. If faith has to answer to the issues of healing, it must have the word as the substance. Ngoba ukholo ufuna lithi wena othe. Ukholo mali approach uNkulunkulu ufuna lithi kuyena uwe othe. Lum approacha ngesithembiso sakhe. Ngoba ukholo lufuna ukukhipha lento likubeke eceleni wena lithi asitile naye ezwini lakhe. So I'm saying, then once you produce faith, sesiyazi so ugunyaza lelizwi, you authorize the word that through your life you become that. Noma oh angazi lento ngayichaza njani. Uyabona uma nje igunya eliwukholo lwakho lingazange lavela, noma ngaba amandla mangakanani awabonakali into your life, noma ngabe uNkulunkulu usebenza kangakanani, because ayikho into efohlayo. Hawu njani msima, uyazi uJesu wamenyezwa ezinye impumputhe lana eziwu2 zamemeza zaze uguduludele komunye umuzi lapha eCapernaum, uma ngizwa kushiwe eBhayibhelini, ziyafika zithi qhi sezifikile. Uthi uJesu kuzona, do you believe that I'm able? Because nginamandla okuniphilisa, kodwa niyakholwa yini? Because your faith will authorize me. Into ezongigunyaza ukuthi nginenzele is your faith. Nginamandla okwenza, kodwa ngincike okholweni lakho. Akufuni sithi uNkulunkulu mayengenzi bese sithi uhlulekile. Kufuna sicheck ukholo lwethu, ngoba ukholo lugunyaza ukwenza kwakhe. Hawu bazalwane bami, ukholo authorizes the manifestation of his power. And the last point I'm going to say, bantwana basekhaya, sengivale lento ngaze ngiphunyuke ngifake namanye ama point bese ngingasasitholi isimeme esilandelayo. Intshumela uyiqedi. Yeah, intshumela uyithi ngqangqa uyishiye kanje. Wenzela ukuthi bathi hayi akaqedanga umsima ngakabuyi. Kanti verse bowuplanele lokho. Lento yokushumela ukama verse uyothi uthi uthiwe ake simeme umsima kuthiwa hayi waqeda njengalanga uzosazothini. Manje ngiye ngithi ngqangqa ngibuye nganene. Bazalwane bami, I'm going to say this one, ngicela nilalele. The speed of the working of the word into your life is determined by your faith. Buka nje, mabili amadoda anesikhalo esisodwa agulelwe ekhaya omabili. Omunye ugulele indodana, omunye ugulele inceke yakhe. Beza kuJesu bobabili. Uyafika lo uqala uthi Jesu phuthuma ekhaya, ingane ingazifi iyagula. uJesu waphuthuma, ngiyabona ispeed sakhe sasingekho that much ngoba endleleni wabambezeleka kuyafa ingane. Wayifica seyifile seyivuse ekufeni. Kwafika omunye wathi Jesu ekhaya, inkinga lapha inceke igulela ukufa. uJesu methe asiye wathi hayi mayi singayi khuluma. Ngiqedile. Ngithi mina uJesu wathi lo uthi asiye ekhaya ngoba ukholo lwakhe luthi kufanele afike azafike phambi kwengane ayithandazele izovuka. I level yokholo lwakhe. Lo uthi Ngiye ngicabanga ukuthi yazi le nduna yathi, awu, yazi futhi lento isimple, uJesu mayefika ekhaya uzokhuluma, noma ubekile isandla noma asibekanga, uzokhuluma. Lasithi ukholo noma ngakhulumelana ke makunjalo, ngoba vese ukukhuluma. Wasethi, "Ayi Jesu, ungezi khuluma." The speed of the working of the word into your life is determined by your faith. Imagine what will happen if you could be quick to believe. Uma nje ungazi ubanjezelwa yilutho ukuthi inkosi ikhulumile, amen, inkosi izokwenza, amen. Imagine what will happen to your life uma ungashesha nje ukulukholwa lizwi ukuthi njengoba eseshilo kuzoba njalo. The delay into your life is not in God, not even to the man of God, not even to the word preached. It's in your faith. You are as far as your faith to your next level. Namhlanje ngiyakululeka, sebenza ukholo lwakho, because that's your key to your next level. Uma ungasebenza ukholo, lizokufanele igama lokuthi uyikholo, because uyukholwa because of the results that you have through faith. Akusigama le group, igama elinika abantu abanemphumela yokukholwa. Sizobalekela kuwe, themba lendalo yonke. Sanibona. Jesus. Iphile piano kade uyidlala la. Funa ne jazz. Nalesiginci leyathi sikala. Bengicabanga ukushaya isolo. Sithe thembe we uyisiphephelo sethu. Sizobaleke themba lendalo, themba lendalo. Siyabonga, Bishop. Oh, Jesus. Sithe thembe wena, oh, isiphephelo se sobalekela, sizobalekela, balekela kuwe, themba lendalo, themba lendalo. Sizobalekela, sizobalekela themba, themba lendalo, themba lendalo. For the last time, sizobalekela, sizobalekela, sizobalekela kuwe.